Isifundo sethu sanamuhla siyobe sigxile kuma-negative kanye no-positive exponent. Bhala okulandelayo kube ngumkhiqizo we-positive exponent bese ugxila ku-x is equals to 2. X to the power negative 3 no-5 to the power negative 2 and x to the power 2 kufana nokuthi uthi x to the power negative a uzothola u-1 ngaphansi kuka-x to the power a. Manje-ke sesizobuyela esibalweni sethu. X to the power negative 3 ufana nokuthi sithi 1 ngaphansi kuka-x to the power 3. U-5 to the power negative 2 ufana nokuthi sithi 1 ngaphansi kuka-5 to the power 2. Bese-ke sothi x to the power 2 simphindaphinde ngalabo 1 abaphezulu. Impendulo esizoyithola ngu-x to the power 2. Bese sizoya ngaphansi sigxile kuyinombolo kuqala. 5 to the power 2, 5 times 5 is 25. Bese u-x to the power 2 kuno-1 ngaphansi. Sizothatha-ke lo 25 simise empendulweni yethu. Bese sithatha lo x to the power 3. Sesizogxila kubo x. U-x to the power 3 sizothi ungena kayingakhi ku-x to the power 2. Sizothola u-1. U-1 ngaphansi kuka-x. Lo x to the power negative 1 ufana nokuthi sithi 1 ngaphansi kuka-x. Asibhale impendulo yethu. 1 ngaphansi kuka-25 x bese sizobuyela lapha phezulu x is equals to 2. Sizothi-ke 1 ngaphansi kuka-25 to the power x to the power 2 sithole 1 over 50. Nayo-ke impendulo yethu esiyitholile uma siyenza umkhiqizo we-positive exponent namuhla. Ngiyabonga.